Commander's morning. Today is my birthday. I'm turning 55. Shuthi ukukhula sekukhona. Ngithi nje ake ngishare my life with you. Ningazi ukuthi makukhulunywa ngoBishop uNgcobo kukhulunywa ngobani. Mina ngizalwa uAlzina noma Besenia Ngcobo. Shuthi uMamsweni. Leli gama lithi noma Besenia ke kusho ukuthi wazalwa ngempi yamaBesenia. Mina engizala uArchbishop uMichael John Bangifa Bhedu Ngcobo eNdwedwe eMsunduzi. Now uma ngizalwa ke mina ke ngizalwa yilabo bantu ngikhulele khona ke eNdwedwe. Ubaba ke was an Archbishop of Inkanyezi Church of Christ. Now ngifuna ukuthi ubaba becomes a chairperson of EIP, Inkatha Freedom Party. Then we grew up under that environment. Kababa Inkatha chairperson waze wadlula wayoba yilunga leParliament Olundi. Now ngaphinda when I grew up mina ngokomsebenzi in 19 ongiqede esikoleni ongifunde eZindloveni Primary School. Ngizalwe ngo1970 10/29 ngafunda eZindloveni Primary School. Ngahamba ngaya eSebenzile Secondary School, ngadlulela eNombika High School. That is me. Zonke lezi izikole ziseNdwedwe uP100 namanje sisekhona. I'm proud of that. Kuthe ngo19 sikhula, it was 1988 kuzophuma uMadiba ejele. Saqala saba involved, saba ama-activist under ANC. As a result uthe ubaba eyinkosi eyilunga leParliament thina besiyi-ANC ngaleso sikhathi. There was ubaba engakaze ngikhulume ngaye engamazi qala kwi-ANC uLekota eShell House. Siyoba ngamaphoyisa nje thina, we were mandated by uLekota to go and siyoba amaphoyisa akwaZulu. And sasine-slate abantu abaziyo-ke, there was a slate esasinaso esasireporta ngaso kuyena. We were mandated to go there. Angidluleke lapho ngoba it was two politics on that engakaze ibe khona. So now ngene emaphoyiseni, it was 1993 January 04 ngene emaphoyiseni. Ngasebenza Olundi, ngasebenza eManmore, ngamuva ngeze eThekwini, and I was retired. Ngisebenza e-provincial office under i-social crime prevention. Ngaphinde ngasebenza kwi-monitoring and evaluation ese-11 floor. That is me. So ngokuqhubeka-ke kwesikhathi, after it was 2015 ngahlukana namaphoyisa sengina 25 years ngiphethe i-rank of a captain. So ngaqhubeka-ke ngangena ke emaphoyiseni, kodwa ikhona inhlese yami yezepolitiki. Ngisemaphoyiseni ngikuthanda ukusebenzela umphakathi. At some point kwakukhona ucommissioner owayekhona owacishe waze wangibopha emaphoyiseni, engibophela lento yokuba yi-activist ekubeni ngiyiphoyisa. uCommissioner uNgidi. But ke angidluleke lapho ngize la ekutheni ke ngibe ubishop
ngiqala esikhathini whereby ngikhulele ebandleni lasekhaya, ngaba nebranch ayibizwa ngokuthi Covenant in Christ, ekwathi mase kunenkinga yayimela ngabuyela enkanyezini. Then now ngibe sengijoyina-ke ikhova ezimncane ngaphansi kokuphila kwekhova kwamashu kwathi namhlanje lo bishop wakhona. Ngibuye-ke politically mina ngiqale lapho khona ngiqale mina kwi-RET, khona into eyayibizwa nge-RET ukuba ngivelele. I was working closer with uBishop Dube, siphusha into kaNkosazane, Dr. Nkosazane, siphusha i-radical economic transformation. Saqhubeka-ke nayo kakhulu up until kwaze kwangena uRamaphosa, engena neNew Dawn, engena noThumamina. Then we resisted ukuthi siqhubeke noThumamina. Then we end up siqala inhlangano eyayibizwa ngokuthi i-African Freedom Revolution, engangu-president wayo. Before that saqala inhlangano, a civic organization, People Against Petrol Paraffin Price Increase, ngesikhathi kunyuka upetrol kakhulu emhlabeni. So we started that with uVisvan esesinaye manje eMkhontweni. So we carry on up until ke ngize siqale-ke inhlangano yezepolitiki eyayibizwa ngokuthi African Freedom Revolution. Bayangazi abaningi kuyo, yayinawo ama-members amaningi, futhi nobaba he knows about that political organization. There's more politics on it as well. So uthe ubaba mayeseqala-ke eseqala-ke ilokuze umkhonto ngoDisemba, sabe sesiqoqana-ke sonke ngokwama-province and sesivumelana ukuthi let's join umkhonto wesizwe, ngoba ukhuluma ngento yani yokushintshwa kwemthetho, i-referendum yokushintshwa kwemthetho, ukhuluma nge-social justice of land and economic freedom. So sasithi no asibhene-ke kumkhonto wesizwe. Sesingenile kumkhonto wesizwe, singene ngo-March sonke, sa-mobilizana from Cape Town, Gauteng, North West, wonke ama-province angena ngaphansi komkhonto wesizwe. Angithandi ukugqama mina ngokwenza into mhlambe kube ngathi I'm expecting ukuthi umuntu ashayele izandla, but-ke ngikusho nje lokhu ngoba kufanele ngikusho. Siqhubekile-ke sase sivota, saphuma ekuvoteni. I've started i-MK Labour Desk. I-MK Labour Desk-ke uphiko lwabasebenzi kwakuwuphiko okuyilona engangi-strong kakhulu ngalo kuleya organizations enganginayo nakulesa sikhathi sisekwi-ANC. Kwi-ANC sasiphinde sibe kulento ebizwa ngokuthi i-CRA, okuyi-Commission of Religious Affairs. Siphinde sibe ku-NICSA, National Interfaith Council of South Africa. So sasilapho-ke sonke noDube noMhlakwane and other respected bishops ayikhona ngaleso sikhathi. So ngifuna ukuthi-ke after sasingena emkhontweni-ke saqhubeka nomkhonto, safika la khona-ke whereby siqala-ke le ethi MK Labour Desk. I initiated it because ngangazi ukuthi lona phiko eli-strong kakhulu kulo ukukhulumela abasebenzi, ngoba nangesikhathi ngiyiphoyisa I was a shop steward kwi-POPCO, aphinde ngaba i-shop steward kwilokuze kwiSAPO. So now njengamanje-ke I'm just after i-MK Labour Desk sibe sesiregister i-union ngaphansi komkhonto ebizwa ngokuthi i-SANFOSAL, South Africa is not for sale workers union, okuyiyona-ke today esebenza concurrently with the MK Labour Desk.
sifuna ukusho nje ukuthi this is what I've done. Kuningi-ke, it's just that ngenza summary so that people they must know me kuwo wonke ama-corners ukuthi ubaba uNgcobo kahle kahle ubani. Angiyena umuntu othanda i-competition because I know i-competition, umuntu uma enginika i-competition ngisuke ngazi ukuthi if lowo muntu akanayo i-vision, he will never survive ngoba sengisebenze kakhulu. And ngumuntu othi uma ungithuka-ke I ignore you purposefully ngoba ngisuke ngazi ukuthi sizosuka singeke sikwazi ukuqhubeka sisebenzisane together. So ngiwumuntu onjalo-ke kwi-birthday yami I wish to expose myself to you. Nginey'ngane, ngishadile, nginonkosikazi, nginabafowethu, nginodadewethu, nabazukulu, sesibaningi manje emndenini wakamaPholoba. Ubaba-ke was a polygamy man, wayegane abafazi abawu-3, kwakuwumama Ngomezulu, umama Msweli, umama Mbatha. So yilokho nje ngifuna ukuthi ngini-addresse ngakho. Today is my birthday. Thank you.